ngithinte into ebalulekile, ngibona ngama-comment wabantu, ngibona ngokuphendula kwabantu, ngibona ngokuhlukumezeka kwabanikazi bezindaba bakithi Nkosi yami. So ngifuna ukuthi-ke uma umuntu wesifazane uqoma umuntu okhanda imoto le oyithengelwe yimina, ethi makayilungisa akhokhelwa yimi, ithi maseyiduma kahle wena ubone kukuhle ukuthi manje uketch up ama-feelings ngaye, yikona lokho okukuphendulayo ukuthi ungasabi uSibongile, ungasabi uPrecious, ungasabi u-Agnes, ungasabi whomever, uLerato, uMbali, ubani, uvele ushintsha khona lapho uba amasimba, ushintshiswa yilokho, ukuze uba amasimba yilokho okukushintshisayo. So ngingathi uma ngikhuza umhlola ngithi mina bantu besifazane ngamasimba, bese wena uzenza ungathi uclean, uthi hey nangu lo mfundisi esithuka uyasilulaza kahloniphi amalungelo abantu besifazane. Ngikhuluma nabanikazi, ngeke siyekele ukukhuza ubufebe ngesizathu sokuthi wena ucanga ukuthi ufunde kakhulu uzobe uyasigwajisa ukuthi amalungelo. Ucathi angikwazi amalungelo mina? Wena uma ungibhekile mina ngizalwe yitaba namadoda amabili, ngizalwe umuntu wesifazane. Njengoba nginey'ngane kuzela umuntu wesifazane, so angase ngangabathanda abantu besifazane, ngiyachameka nami, but amasimba ke masipha.